Africa yakabo record son. Yo, check it out. AYR, idea strong. What up, Chuck? Yo, kulababazi kahle bayazi angibhedelwa yini singayikhuluma nawe ngoba usabhalelwa angibhayizelwa futhi angisabiswa ngenyonke efile nina niyaxoka futhi amakhandeni akasile mina soze ngizwe ngani ngisho ngibangibeka esiphongweni ugani baphi bonke ababesibiza ngamanika abasibisi imost yabo manje zama ukukopela ingakho-ke singiyasileyishubisi let's be clear ngaboma sisephula ngizala ungalingi umtshele ngobebula I'm untouchable njengomoya izinja zenu zonke qhuthukela uboya ungaqhathanisi rapper ne-MC ngoba uyezwa zalo uqhubeka no-GC yes ingazwala impela bafo kodwa sibona abangani angilindaba nawe ukuthi uhamba nobani ninamalini ufuna ukuba seduze kwethu unxese mfowethu lokho kunemgomo nembandela. But you countermanded my order.